ama ending ngicela ngabe isigqoko sami kumele nepahla sami angazi fashion angicolele fashion anyenye ibhebe mama yami ne bheka ngiyakuyeka akazosithengela nefashion incosi nayo lo muntu lo yane nencosi nayo lo muntu lo yanye angincengi mina incosi yakhe ngizokunika impahla zami relax uthi akasakufuna ukreni nawe makalethi impahla zami nemali yami manje atawasinyowe e-police station mina mayi Ona rona retsa, sigo machine, ungatata say stay calm. Don't say machine, it repeat the keys or a 2-piece. Forget no matter the kitchen. Them pillow is a costa, go get nama all-star. Hola Brandi Lokran. Hola ngikredi la. Ngimnandi sithama ukhuluma no Rich la from Rich Nation TV ne. Ngilakho uzongibhalele mfethu ngiyabona la ubhale something ukuthi what case what na ngenzakalani mfethu. Mfethu first of all ngahlangana no Cherry emagroovini. Ngibona uyazi vele emagroovini kwenzakalani mase sidakiwe visitors so. So ngithola imeli fele hayi waba into ukuthi ngiyamsiphatisa izintonyana ezinjalo. Maye waba into ukuthini wamile silungise manje hlangana negame. Ngitsho ukuthi vele into ukuthi ayingiphathi grand maye wamile silandele umuntu sikhuluma ukuthi sikhombane ukuthi kwenzakala. Okay angitshela Themba ukhuluma into rezithu ne mina ngifuna ukunderstand ukuthi last land abantu like yi baby mama or kuyenzakala. Hayi baby mama silanda igame. Silanda igame. Kanjani? Likele enhle grand shop uyangenzela feel but akafuni ukuhlukana nami. Yeah. Oh wena une baby mama endle. Une baby mama endlini. So likele akafuni ukuhlukana nami. Oh lo hlangane naye bomnandi. So mathana naye bomnandini nayenza whatever niyenzile and then obviously besenjoy. So manje wena ufuna ukuhlukana naye? Ngifuna ukuhlukana naye izethu. Wow usho umntwana abantu ngoba mfethu uhlangane naye ucafa mos. Hayi into engimangazile akangitshelanga ukuthi gay first of all. Yabona mina sengiphaphama vele sisengu. Umthole bomnandini? Udakiwe. Bongasaboni impintshana. Bongasaboni next. Manje wena mawupapa bengubeni kwenzakalani impintshana? Mfethu ngibonile ukuthi hayi mina naye siyafana lento le yangiphatha ngenye indlela so ngadecide ukuthi mina ngimshiye. Yabona cause mayena ungenza izinye izinto ezibhaya so akafuni. Mara wayenza wachubeka fele bengitakiwe ngirealize mangivuka uthiyana. Isiyadlala seras ngishayile ukushaya mara bengekho sure ukuthi ngishaye chocolate. Oh manje wena ufuna ukumtshela ukuthi mfethu aphumele ama umtshela mina ngekho uthina akafuni uyayiphika. Yayibona into akafuni nokuthi sihlukane. Mfethu uthi singadle isikhathi mfethu siye kuye sizwa ngayo ukuthi kenzakalani ngithe. Yeah asibangene. Athiyam. Sure. Manje njengoba simfonelile uthe somthola kuphi file? Ula ikhoneni. So mfethu uyasho ukuthi boda ukuthi that extend ukuthi bongasaboni ukuthi leli akusilo. Nje yami ngingasaboni focus like nomehluko sewavalekile clear. Wasithola uphakathi? Ngizithola vele ngiphakathi ngimangala ekseni ukuthi yes. Athiyam uye lo? Yeah uye. And then Nina. Hola. Ama camera one. Hello. Camera one. Hello. Vayan Andy. Hello, kunjani? Ngiyaphila. Nami ngikren mfethu mina ikamela mu Rich from Rich Nation TV ne. Hamba nobhuti la ngabe amanzi. Nyamaza. Uhlana kanjani wena mfethu? Hlangana esportini mina naye. Hlangana esportini? Oh okay. Ungibizile la ufuna ukuthi silungise olunye udaba olungamphathi grand ngithola. Ngakhona ukuthi simgayithe minutes achaze ukuthi sizengani la. Ngachaza. Mfethu ngicomtshela ukuthi sizengani mfethu. Mfethu mina ngize ngento ukuthi ayingiphathanga kahle yabona since ngifind out ukuthi we gay jo. Mina bengifuna mina nawe like isihlukane. Ngazongijwayela kabi Andile. Ngazongijwayela kabi mina. Angifuni ukuhlukana nawe, ngazongijwayela kabi. Ngangijwayele. Uze nama camera futhi la. Uze nama camera. Manje mina ngenzeni mfethu wangihamba. Uqoka mina la. Uqoka mina mara ufuna ukuhlukana nami ngazongijwayela kabi. Mawuthi imoto yakhe imoshekile ngisenda imali mina ulungisa imoto. Ngazongijwayela kabi. Ngicela umele ngapha mpintshama. Mpintshama mamela ne.
mina ngizela kahle angilwe yangithola mina ngazi ukuthi kushunakalani ubafo ungibhaliselile istory yangithola mangibhalisela istory sona okay fine ane ngithatha iside lakhe kuphela ngithi nawe ngifuna ukuzisetla ukuthi kahle nihlangane kanjani bekenzakalani mfethu manihlangana wena nobafo angazi awazi akhuleka mfethu ngicela yehlisa umoya uringe bekadakiwe uyabona uthakazi mara feri uvaye naye same day ya ngihambe naye vele ngoba bengimthanda obomthanda ubafo manje njengoba ubafo uthi phela yena bayangaboni because bayadakiwe and maka realize uthola sekulate ukuthi udale flop yangithola and futhi ufuna nokukutshela ukuthi une baby mama endlini boyazi le angazongihlanyela mina ngisazojola naye ngenkani futhi angazongijwayela kabi ngisazojola uyamfoster ngiyamfoster vele ibaby mama yakhe manje angazi ukuthi uzoyenza nor uzoyilahla isesigangeni angazi ngiba from kudala sekibo ungazongijwayela kabi ngokubamba ungamuri kanti wawulwana so ngingijwayela kabi lo anyeka zina ama camera ngicela ukuthi uvale camera futhi ngizova camera relax mfethu asilwa ngithi thina sizela ukuthi sizolungisa ngakulungisela ukuthi fere ngichubeke mfethu umaye wawulwa okay yangithola manje mpintshami ngicela ngibeke stars ngoba my sister ngathi ubekadake wesi kakhulu beyangasaboni ukuthi kahle isuke kuphi le ndaba le beniphuzani mfethu abesiphuza ibhodlela feli ne24 yabona so wena umthole fed up lo mine scheme sakhe ngamthola vele ngimtshela ukuthi nyenze etshola pheli ngaba into ukuthi ngimthola yi1 vele ahleli akwaba into ukuthi ngiyapressa kuba mnandi nayo yangiyenzela the way vele ahlezasho oh ila sensala sentawa khona ntawuna nonke mawufika endlini vele mawufika ufind out ukuthi yabona uraf manje mfethu uthi usakuncanya wena udecide ukumshiya cause obvious nisuka fair mfethu inkinga manje baby mama and bengazi ukuthi mina igay yabona ibaby mama yangirasela ibseluko sengifakela idress ekufakela idress angisazi nokuthi ngime kuliphi side awusazi mara okay fine ngeke bongena baby mama fele wena bo like bongena flop feel yayizindaba mfethu ukuthi makafuna ukuthi sihlukane makalethi impahla zami nemali zami zonke khumula impahla zami khumula estradini khumule yonke into nemali yami ayifuna uzenazo yini bomsaphazela kakhulu bengimnika imali njalo ufuna imali ngiyamnika like bomamalini so uma 20k so 20k bomkaya like since injola until manje i20k since isijola bengimnika i20k singasho ukuthi vele mayihlangene yayenza 20k bakushayela ama LV impintshama udla fresh manje wamshiya mfethu ibaby mama iyenzelani ngoba nanga umuntu okudalelayo ndiyakuncanywa iflop iwuphi la kahle ayishinkinga ngisho mina ngazi ukuthi ndanye ngize ngimtshela ukuthini asupport umntwana obvious uzamile ukukhuluma naye ngizamile ukukhuluma naye okay mfethu okay njengoba file usho ukuthi uncane my brother wena ne uma brother nangu une situation esadini lakhe une baby mama unomntwana right so wena uzokhona na ukuthi okay nihlombe ni3 nijole ni3 plus ukhulise no hayi ngeke ngikwazi shem ngifuna kuba yi1 mina ufuna ukuba abana lethu umntana la kimi awufuna ukushare alethu umntwana for in for ukuthi mina if ufuna ukuthi ngimondle ngamondla mina umntwana ungamondla mara umama wakhe hayi ngimfuna umama wakhe awuna stress na okay kushuni maye wena ungabloma naye nomntwana ubafo nomntwana ni3 ungabloma naye awuna flop angina flop impintshama mama injalo fela ina flop ngizozama ukukhuluma nebaby mama ngimunderstand this ukuthi situation ihleli kanjani okay kushuthi fele wena yamncane fi ne kushuthi bekumnandi kumnandi khona neta akafunanga ukungitshela ivari yabona wangamtshela ngivari mfethu sasuka ukuthi mfethu upheke situation iso orini bosaba akangibuzanga azange kubuza akazange ngibuza vela awumbuzanga mfethu angibuzanga ngirealize sengibona sozibonela ama mfethu ane uzovele umntana abantu bekakudalele ndokuncanyule maye sozomshiya mfethu ngcono manje simtshela amavari ukuthi baby mama ikhona and kunomntwana so sibone isolution ngithola so isolution yiyo le ukuthi nizobloma nonke sizobloma sonke phandle kwamama kwalomntana ne wena mara ngathi urafu mpintsha moya maye sofuna ukummura hayi vele bengizomura uyazi naye nyamura strong uyamura strong athiyami uyazi vele ukuthi yamura anyazi vele
Okay mfethu njengoba nisho ukuthi ngicoleleni bafethu hakunyana ukhomba ukuthi senigrand feli hakunyana bafo ngafe hayi mara mfethu into engiyenzayo ngibona ngathi wrong ngani mfethu mara uqeda ukusho manje ukuthi umcolele angani uqeda ukusho but mfethu ngishiye baby mama and ngicela kabi isigqoko sami kumele nempahla zami angani akazothekele ne-fashion angicolele ne-fashion anyenye baby mama yami ne bheka ngiyakuyeka akazosithekela ne-fashion ingosi nayo lo muntu lo yana nengosi nayo lo muntu lo yanye angincengi mina ingosi yakho ngizokunika impahla zami relax uthi akasakufuna ukreni ngawe makalethe impahla zami nemali yami manje adawathi ngiyoya e-police station mina manje ambophise ngizombophisa hayi empahla khumula impahla zami nemali yami hayi empahla mina ngingena ngicela e-police station bafethu nina mara niyangimazi benigrand no seniyalwa hayi inkinga manje into engiyenza iwrong awujamini encosi kuqala and sengizikhuphula mfethu uyanganasitena ngali kudala ngenzela izinto mara mfethu maye mase ngizicabanga ukuthi ngimphrekisile lo muntu lo and maye nginomntwana ngamele ngisipole ngambaleki hayi bafo yamuzwa ukuthi hayi seke ukreni Mzansi hayi bafethu nibonile bafethu mina ngifikile labantu abangikhuluma nabo manje bayavuma bathi everything igrand mase bangenza mina ngathi mina imipare cause bayalwa noma brother akasafuna ukumgayihaka bafethu hayi mina makusoka ngisazingeni ngiyavaya bafethu ngizosala nilungisa bafethu ngizoyilungisa abakhombe la cameraman ukuthi bayilungisa into yabo mina ngizingeni mina